Wow, bashana. Kushubile bashana akudlalwa kushuba ngempela ke manje bashana. Umphakathi waseThekwini namaphethelo bashana ubuphume ngeinkani ubulala inyoka bashana. Qhamuka sayigqugela ngento lezi bashana zibhejile zimehlobovu bashana. Ubuphodla umlilo bashana umphakathi waseThekwini uzosekela umkhwanazi bashana uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi bashana. Zithi lezi bashana oyothinta umkhwanazi koba uthinte zona bashana. Injury to one, injury to all bashana. Ayiziphathi bashana bathi umkhwanazi ulwisana nobugebengu nokudlobongela bashana. Ubuyisa ukuthula nozinzo emphakathini yabo abantu bashana. Bathi bofa lafa khona umkhwanazi bashana oyothinta umkhwanazi bolungqongqisi izwe bashana. Bashana ziyakhala lezi zithi ukushona phansi kaMkhwanazi kobe kusho ukuthi izwe selobuswa zimpisi bashana. Bashana bathi before kwenzeke lokho kuyofiwa bashana oyofuna ukwenza lokho akoqala kubona libhubhe izwe bashana. Akukho ukubambisana ezweni bashana isazosho lonto bashana. Lo Ciao Bladem Thuka zithi zimi nawo umkhwanazi lezi akalibuyisi izwe bashana.